ngisho level 2 mase sibuka yabo ngirathi kanjani manje Ifilthi yodwa. manje ngangena nokubuza ke Manje phela ngekwazi ukuba mina lo njalo sleep. Block nje lo muntu indaba lokhane vela la mengi live. Skimming. Very sign lo. Blockana phela mina. Hawe sengiphela xhoxho. Sazam delete. comment No, siyazwana hlahle. niyazana Siyazwana nisiyazwana. Bathoba lo gibele ekhanda nje ngamlaqaza phansi eki. wazi kunjalo Cha sithi. uthi yabo ayifuni ukuthi ngithe nomuntu Wesilimu isethe wena. yabo ngiyanayo ifithi yabo Phandaba ke manje. sizongena nabo futhi Hayi ngeke. ngiyakutshela boka Ikhanda. kule nesithamo zami ngomashutha ngizibona Khandi. phansi Abasemzini bonke bathi hawu kodwa masiyazi. Yebo. Ngifuna isuti. Kanti uyajola. Sikhuluma ngentombazana nje lana. Hawu nakusithiwa ngiyajola ke ngalesikhulu ukuthi khona ngiblockile ngibele ekhaya ngicabanga ke. Ayi wakho phela umuntu nokubona kwakhe. Mabona kanjalo. Satanza. Wasondela khona buka Steve. Hello. Stingy yahlupha. Man ngeke off lana man ngiqaqasha umkhabonke. Next time nje. Fana phela Steve. ingoma Yokudansa. dance Dansa ngawuyiphi ipi challenge oyithandayo Ayike kuya ngokuthi ngaziphi. Angayi ngokuthala ngoba ngingayithi lapha hayi busilingi. Ngiyacela, Yima mara. mfasa pinguva. Oh. Isithombe. Ngisho ngayo nge-TikTok. Wenzani lapha kade ngizoperformisa umuntu. Sasinto ingami. Guys, ngayithola lapha isuti, ngifuna isuti ngizoyifaka. Kusasa performa mina kusasa. Ngifuna isuti. Ayifuni ngubo mina nginokuthanda kwami phela. So ingubeni. Ngifuna nje isuti. Yabo la ku style house kanje. Thola isuti. Ngedla into nje futhi ngiphuma entweni. Ukucela iathi ngisifana yaqina. sling lo wamsanganisa kodwa amsanganisa ngophana nokwazi singathi uyela uthabo Ngobembone phansi. silosa manje kusizolimaza abantu ukuthi izathu ukuthi cula amaphatha uthu Ngeke sijwayele sizobamba kupheke kuphi. Ngeke ngisuke nje nge-Althobeni. Ngafuna ukubona enye into. nama ngiwasha cabanga ngoqoma mtombo ukukho Qoma. anakho uyakwazi mosiphala Hayibo. Qoma. esafuna ukukhomentha Sengimuka. Yeah. Lava requestayo ithini into? Nangeke uJohn. Hi John. Hey siyakhala. Hello. Ngishajile guys. Lekufanele iphinifa ngiyabonga.
ngitholwe njengawe ngikubonile yazona ku-inbox wami ngasola ukuthi uze ngokukhohlakala nakukuthi uyakukhuluma block nasikhathi sokutholwa mina ngilahlekile sengibuka Ngikhulisa store Phini fala kwa lithenga aphi ngalithenga mangikhumbula sambula vephapha yazwa ngalithenga pompa elakhe phela ingakhe phapha la ingakhe phapha ngalithenga endaweni zangibona sengibuka sengibuka cha kuyaphapha nje hawu kafoshi yes benacho ngalina kafoshi girl well done bengiqala ukuzisa ucela plan cile kahle sibonga ngeke awuphindanga kade sulo nje thina nasi sathe kuphuma exam smooth awukho pastori la bongela good luck but ngena hayi Jesu ngibonela mina kusasa ngizomvisa kusibo ngizomvisa mhlambe ngizofika nokuthi ngihamba manje Nasesikoleni lesesikhwama show yayisona show siyaqukatha ngesikhwama sidlala oh awesome ugcina mina ngigonde iboy wesiwe olinto ukhona umavava uke uzongigunde ebusuku imbongcolo ngiyangigundela uzongigunde mava uyakwazi ukugunda mina ngihlezi igunde zakho ebusuku nje userious awungangisize ngiyangikhokhela phela mengudo wena alright yabo usibuma iphuma ngiyongena bese ngiyahamba cha manje wathele sona sengikwakho uba njengokusho nje hayi ngizohamba nawe ukunde ngempela yabo ishanda alivoma ukusuka ninyweza amayibrasheki zibrashiwe nje njengazi indlela zibrashiwe aseke isiqonzo kunibungculo onenkinga nalokho ayidli
Asazi. Ngilokho engitshela kona-ke. I-Wi-Fi yami iyahlupha lana. Guys, inipapa yini ngeke ma Thuthuthi.